bantu base South Africa ngicela nje ukuthi ningiphenduleni lapha futhi nani futhi zifike nala kulabantu engikhuluma ngabo ukuthi baphathi bethu baholi bembhikisho njengoba ningazwani nodwa nibathathu nihlukana ngemibono phakathi omunye ugijimisa iqembu lakhe le omunye ugijimisa lena omunye uphendula lokho thina nesibeka kuyiphi level si South Africa ngicela ningiphenduleni sima kuphi silandela bani silalela bani kona nizokwazi yini ukuhola thina nihluleka nini ukulalelana ninodwa nihluleka ukuthobelana ninodwa ngiyazi ukuthi vele inhlamba ngizosithola ngithi thina senze njani why ningaqale nihlale phansi nizwane nibonisane nizwisisane ninodwa ukuze uma ngabe sekufika kithi thina singasaniboneli ihlazo lenu singasaniboneli ukuhlukana kwenu uma senicala manje ninyomfana ngamagama ukuthi nisebenzisa ubukhona bethu nisebenzisa attention yethu nisebenzisa ubuphakathi bethu kuba umphakathi ukuba i-community kuba i-public nisebenzisa thina ekutheni nithole lezo zicu enizitholile maniqeda futhi nina nizophikisana phambi kwethu futhi bafowethu ake nilungiseni leyo ngoba niyasihlangahlanganisa futhi asazi kuyimanje sihamba nobani sithatha bani ubani kumele sekuye ngophela anona amaqembu nina bese sizothi mhlawumbe kube benivuna amaqembu seyayikhethela mara manje nivele nivala umgwaco ansingabantu enithi mhlawumbe ube nilandela imithetho umuntu vele avala umgwaco nehlanzane lakhe kanjalo thina si confused siyapi ke thina yazi inkinga problem kakhulu bafethu ukuthi njengamanje we've got people that have been electing themselves abantu esikhuluma njengamanje they are busy fighting fighting for the country ngokusho kwabo ngifuna ukuthi siwelisaneni kahle la okuyi problem bazenzela into zabo kuma locations wabo ungizwe umfowethu ungizwe ubusy naye esayidini lakhe udadewethu Jacinta ubusy esayidini lakhe umfowethu uphakela ubusy esayidini lakhe then bese kuthi kimi njengoba ilogan zabo seziqala ukuba nama differences thina South Africa asiphazamiseki na where to focus sibuka kuphi silandela kuphi silalela bani ubani alright ubani sicabanga ukuthi uyaphazama so ngoba njengamanje bafowethu ukufavor nina doesn't change our lives njengoba ngishilo ngathi mina engakufuni noma engakufisi ukuthi litholakale nilwa but nisebenzisa isikhathi sethu nisebenzisa iSouth Africa yethu sonke nisebenzisa umphakathi wase South Africa izimpi zenu yikona lebe kade ngikusho ukuthi mina njengomfundisi wamaqiniso kufanele nisheshe ningwelise ngisheshe ngwele ngi-understand njengoba baningi bakithi nabo bafuna uku-understand but bangenawo amandla ukuthi bangayibuzela but mina ngoba amandla ukuthi ngikhulume ngibuze nginawo yingakho ngibuza ngithi ke mina ke bafowethu ngoba amaqembu manje atoyito yayo mathathu insizwa ebunsizweni ezinsizwa lezo zikaphakela dadewethu Jacinta Marsh and Marsh ungizwe mchuna ngiyazi le yakhe ke ukuthi ibizwa ini but manje amamashi agcwele iSouth Africa yonke umuntu uziyela la thanda ukuya khona enye isegoli enye ikuphi enye ikuphi so lokho ikona kuyingozi bafethu ukuthi umnotho kuzophazamisa kakhulu ngoba the more kungafocuseki bakithi inkosi yami entweni ezosisa phambili kufocusa kundaba amamashi vele silimaza isikhathi sethu lesikhathi sethu esisimoshayo ngeke sisikhave bafowethu ngeke size sisikhave ngiweliseni lapho ukuthi kahle kahle nithi nike manje whether whomever who can have an explanation to me ukuthi njengoba manje amamasheni mashe mathathu kanje thine yipi approved ukuthi singalandela yona noma erecommendwayo futhi nayo esaziyo ukuthi isebenzele esikhathini sokuthi sidlule senze okunye ngoba bafowethu ngeke siloku sibhizi sibhiyoza sibhikisha sibhiyoza lapha sicucuzela intukuthelo kubantu abantu bagcine sebathukuthele kwangempela abantu abadlaliswa ngentukuthelo bagcine sebathukuthele kwangempela ngoba ukugida ushiswe ilanga imini yonke kuze kuyoshona ilanga kuyamenza umuntu ongathukuthela agcine sethukuthele ukulamba indlala yodwa kuyamenza umuntu ongathukuthela agcine sethukuthele so mina
ingakho ngibuza ukuthi yiphi indlela bafowethu ekumele silandele yona kulezi indlela zonke manje lapho mawuvula i-social media uphakela bekale uJustin Tabekale ungizwe bekale manje sekucala thi inkulumo manje ayisahambisani sekuyaphikiswana sima kuphi njengabantwana bakho ke mfowethu babowethu Ramaphosa njengoba usase ipresident esemandleni njengamanje thine sima kuphi njengomphakathi wase South Africa where to stand silalela bani sivikelwa ubani ngoba phela manje kuyafanele sizihambela nje bomnyameni sicaciseleni bafethu siyacela sitsheleni siyacela sidluliseni lapho sicela ukudluliswa nje lapho bafethu sicela ukudluliswa nje lapho njengomzansi siya kuphi sibheka kuphi silalela bani sivikeleka kanjani thina ngoba manje omunye uthi asiyele kumele sivuke sekhona omunye uthi asiyele kumele sivuke sekhona uthi wami umbuzo ubani kumele manje simlandele sengibuzile mina ngopastor no please ngicela ianswer hayi inhlamba mina ngiyabuza into mangayiboni kahle bafowethu asihlukaniseni le eshashalazini lapha insizwa iphumela khona le egangeni le la ziphumela khona ziyolingana amandla ngenduku akusikho la sise South Africa la la cani ngizweni kahle sidila nabantu abayile esikoleni nabantu abangayanga esikoleni sidila nabantu abadala abakhulile nabantu futhi abangama 2K so lapha ke bafowethu ungezi ngomqondo ukuthi lapha wena ungumZulu or wena uyashaya ngenduku or lalelani la sikhuluma ngobunsizwa la sikhuluma ngeSouth Africa sikhuluma ngezwe lethu sonke niyangizwa thini so mina mangena angenela insizwa cha khohlwana futhi mangena angenele eMaswati khohlwana mangena lapha futhi angenela eMpumalanga uma ngena la ngikhulumela iSouth Africa ngikhulumela abantu base South Africa ngikhulumela nami ngoba ngingumSouth Africa njengoba wena uthanda leyo mpi leyo bakhona bangayithandi impi njengami nabanye abangizwayo njengoba wena uthanda ukutshontsha nokulutha nokuthathela umuntu into yakhe ngenkani cha mina ngijwayele ukuyisebenzela so ngifuna ukuthi ningiunderstandeni ke bafana mantombazana nina endelelayo la ku social media ake nginitshele nesazodliwa ningalotsholwa bantu besifazane nina enidelelayo la ku social media enengayiphethe kahle ningacabanga ukuthi niyaze advertiser nizoba right cha nisazoba yiwiliwili nje zomgwaqo nawo amadoda anibhekile manje lokubhizi nikhipha inhlamba ngamakhala banibuka nilokhu nibhizi nidelela ngingazi ukuthi amadoda enu waphela ngasiphi isikhathi manje lokhu nibhizi nerasa nithuka abantu estradini wozani lapha abafana ngiyaphuma kubantu besifazane ngeke ngilokhu nibhizi ngiphikisana nabantu besifazane ngindoda mina biyani lapha emadoda yekelani ukuphusha lento ngoshuni wobuZulu noma ngoshuni wobunsizwa asiphusheni lena nto ngoshuni weSouth Africa asiphusheni lo shuni lona ngoshuni asiphusheni lento ngoshuni weSouth Africa o accommodate wonke umuntu masiphusha ngoshuni weSouth Africa siyowazi ukuthi eSouth Africa kunesangoma esingamazi uJesu futhi esingayingeni indaba kaJesu akulona iqala vele izinkolo zethu ayifani kunomfundiso ongazwani nenyanga obona ukuthi umuntu mhlawumbe nimembona ukuthi ngempela lo nto uthwasile uvela abona inkunzi malanga yedemoni ngeke samsola vele izinkolo zethu azifani kunalo muntu futhi bakithi inkosi yami yena okhule vele engumZulu ebelivela ekuthenini vele uyisishoshovu uyabona bakithi makumele kushaywe uyashaya cha siyabadinga abantu abafana nalabo mara sibadinga kuphi la kumele kushaywe khona hayi manje ke bakithi sibagwajisile abantu bokufika senze konke so yekelani ke manje uthi nidlulele kithi bakithi sendlula kwamanye manje amakamela along bafana seningena kwamanye amakamela along kakhulu amakamela efuna ungena kuba bafana anisigwajisi thina opastor nobafana futhi nje uyinkinga nje umuntu okhulele estradini njengami bakithi uyinkinga nje hamba yedwa futhi manje seningangenzani bakithi sengibuya khona le bakithi le phansi le Mozambique le sengibuya naseZimbabwe nje lele sengibuya yabafana futhi nje beside lokho nje mina ngiyinsizwa straight nje i-country yami ngiyayithanda abantu base South Africa ngiyabathanda but into engayifuna amasimba manyala ngiwavumeli mina bafana angibavumeli ngidlila angibavumeli ngisutha angibavumeli ngilambile angibavumeli ngihluphekile so nje kulento bakithi le asingayiphushi ngobandlululo asingayiphushi ngokukhethana asiphusheni sibe into eyodwa vele
ukungithuka cha ngeke kusebenze, ngeke kusize bafana, ngeke kukusiza ukungithuka futhi ngeke ngize ngithuliswe inhlamba yini, ngoba inhlamba yini bafana, phela inhlamba the more mina ningithuka bafana is the more ngiphumelela, the more ngiphumelela, ngiyaphumelela mina bafana, ngiyaphumelela. Ungigada ngapha, ngithola ngapha ngisemcimbini ngiphethe umcimbi ngiyabhadalwa, uthi ungigada ngapha ngiyibrand ambassador ngiyabhadalwa, uthi ungigada ngapha kuqashwa iveni yami yakuphi, vele ngeke usangenza lutho bafana. Mina phela ngizange bafethu ngikholelwa kucashwa umlungu, vele from day one ngangiyimele, njengoba ningazi ukuthi bengena emalenke ngifike ngihlanganisa abantu bangiphi imali, njengoba nibalo 2 rand nini, mina ngangihamba nemali emarenkeni eserious, angithona ungibona emavideo na ungibonanga ngiyithatha. So manje ke lalelani ke bafana, ngicela ukuthi nazi ukuthi njengamanje la mina ngizela ngizophehla udlame la. Uma ngabe bengiphehla udlame bekumele ngibize igama lomuntu, ngikhulume ubu wrong bakhe, ngikhulume nezinto ezifihlakele ngaye. Angikho lapho mina futhi angithengwa, ake nginitsheleni. Mangikhuluma la angithengwa, khuluma ngefoni yami ebizayo mina. Uma ngakwenzela ivideo ngePro Max iPhone 17, ngikwenzela ivideo ngeUltra S26. Ngiyinkinga bafana, futhi ngeke ngisangibamba, ngeke njengoba ngibona ukuthi iqiniso liyaphilisa, ngiyohlala nje eqinisweni. Abafuna ukungijoyina ababiye eqinisweni siphile. Abafuna ukungijoyina ababiye eqinisweni siphile bafethu, siyaphambili. Iqiniso liyaphumelelisa, lona lithatha isikhathi ukuphumelelisa, mara egcineni bum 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 bathi uthwele bathi unenyoka njengami, khululeka. Iqiniso liyakuphumelelisa, futhi mawuneqiniso ke bafethu ulala ubuthongo, uvuka ekseni bakithi fresh, uyagain weight bafana, uyabona na ukuthi vele ube clean nje nani ngiyangibona bafana ukuthi hayi cha lensizwa ngathi iguga kahle. Ama2K ke angijwayela kacanti ngentanga yawo, so biya lapha ke bafana, ulaka phansi, bekane izikhwili nibeka amahawu nibeka induku phansi. Siyilungisa kanjani ke manje lento ngoba sebahambile lama tuck shop akhona empty manje siwagcwalisa kanjani? Lama khawasha avaliwe sifaka obani lapho? Labe ba driver amatekisi abahambile nje amatekisi emile, obani abangenayo lapho? Into ekumele sibe busy ngayo manje, hayi ukuthi mlibe thina silobhizi sayokhipha la sesibakhiphe khona sifaka obani. Asithi masikhipha kungena umuntu, sikhipha umuntu kungena umuntu, kube busy. Nalabo gogo abalwela irent ngeke basalwa. Siyezwana mos, mina ngizowakhizwe bafana, ngizowakhizwe mina, into engizele ngizowakhizwe. Ngithi mina lalelana ngeke enze ningithulise vele, ngeke. Angithi mina kahlahle mina ngwala, phela mina ngwala eSouth Africa, la kukwami la kahlahle eSouth Africa, uthi akusuke ekhaya kukwami. So umunye ukhuluma thana ubani wena, lalelani njengoba nicalene ningikhulumela umbhede thena nawe hamba, nisijwayela kabi, ningijwayela nje kabi bafana, ningijwayela nje kabi. Mina ngino shifu wami le embuzini, ngilapha bokwamahlalela induna lapha la mina nginobukhosi, mina nginobukhosi, mina ngangijwayeli kabi. Niyakwazi eMasibekela nini? eMasibekela niyakwazi gugulana lapho nithi Masibekela village, nginenduna, nginenkosi, nginoshifu. Manje ngoba phela ngiphile estradini bafana, phile emgwaqeni, athi ngiyangena phakathi kwa workshop ngithi bo Richards Bay, ngiphinde ngibuye futhi ngithi Gauteng, ngingena bakithi ngithi MTN rank, ngidlule ngithi Rustenburg. Usungeke uzungenzela lutho phela, mina nomqondo ophusile, mina ngistrong kakhulu bafethu, ngenzima. So buyani kimi nikhulume nami ivangeli ezwakalayo lapha, ningangikhulumela into engayiboni kahle. Siyezwana bafowethu, nginibingelele ngithi into ongayazi inkulu kakhulu unawe. Namhlanje bafowethu ngifuna ukuthi sithinte nje izinto ezimbili ekangizwe Mchunu number 1, eyesibili ekale ka Shadrack Sibiya. Only 2 things ebese ngiyahamba. Ake siqale ke ngikangizwe uMchunu. Ngicabanga ukuthi mina ungizwe Mchunu into ebekufanele ayenze ebizoba ubulungiswa kubantu base South Africa, nakumzabalazo nje wase South Africa. Ungizwe mangabe abantu base South Africa ebathatha very serious njengezinye zeinkulumo zakhe ukuthi icountry lena kuzofuneka sithathe serious nange economy. Into yokuqala ungizwe bekufuneka eyenze for isizwe sase South Africa nabahlali baseMzansi ke lapho khona ahlala khona. Eyokuqala 1, ungizwe bekufuneka naye uma ngabe enza isithangami sabezindaba, enze nje isithangami sabezindaba, ebese qale asixoxele ukuthi umhlangano owuphakathi kwakhe nomongameli wezwe kanye noPhakela uMthakathi wawungani. Ungizwe into yokuqala bekufuneke ayiqale before nje avule umlomo
azositshela lokhu akuvelile wakusho, wakhuluma ngendaba zomnotho ukuthi ngeke simashe njalo kanjani njani kwasha kwacima, ephinde futhi ezothi umnotho waSouth Africa wathi yinto ethinta izwe. Lokho siyakubona, siyakuzwa lokho kakhulu, into ethinta umnotho siyayizwa futhi lena yokuthi ngeke kuze kumashwe njalo. Asiyithathi kancane naleyo ayishoyo, kodwa ngicabanga ukuthi ukuze lento yakhe abeyisho izwakale kangcono, mhlawumbe bekufuneka ungizwe nje into yokuqala aqale asethulele njengabahlali base-South Africa, abahlali basemzansi, ukuthi ngempela yini eyakhulunywa emhlanganweni owawuphakathi kwakhe nomongameli uCyril Ramaphosa. Uma ngabe ungizwe ngakakusho njalo, mina ngikubona nje ukuthi usasuza umsuzo onganuki hlobo, ubhizi nje uyasuza, kodwa akusizi ukuthi usuze uthini. And futhi ngeke abantu base-South Africa, yabona ngalapho ngibheja ngami, ngeke abantu base-South Africa bephinde bemthathe serious ungizwe. Kwakufuneka mangabe ebona ukuthi uPhakela uMthakathi wenze isithangami sabeyindaba, wathula kwazichaza ukuthi kwenzakaleni ngendlela achaze ngayo, nongizwe futhi ebesenza njalo, kodwa hayi ungizwe afake ithambo emlonyeni ebese yathula, athule tu engasho lutho, ebesalinde kuphele u2 weeks. I think leyo mhlawumbe uzama ukudlala ngey'ngqondo zabantu, ngama-emotion abantu, ukuthi abantu uma kuphela isikhashana esincane bayaphuma entweni bekhohlwe ngayo. Hhayi ngizwe abantu abezukuyikhohlwa ngoba abantu ba-serious ngomzabalazo wabo, abantu ba-serious nge-March and March, abantu ba-serious ngoJacinta Mangobese, ba-serious abantu ngoPhakela uMthakathi. Kuzofaneke-ke ngizwe uyithathe serious lento yokuthi abantu kumele ubachazele ukuthi wawungani umhlangano and kwavunyelwana ngani, yini eyinhloso yomhlangano, and usazise futhi ukuthi yini eyenza ukuthi uze ngempela ugqugquzela ukuthi uPhakela uMthakathi ukuthi abe khona kuleya mashi, ngoba umuntu oyi-organizer yalo mhlangano kuyacaca ukuthi ungizwe Mchunu owahlanganisa lo mhlangano kakhulu, ukuthi uze ube khona ngey'nhloso zakhe ehlangene nabanye ayehlangene nabo. Kodwa wawungani umhlangano? Asikakalizwa isayidi likangizwe ngenhloso yomhlangano ukuthi kwakhulunywa ngani. Lokho nje underline lokho, dwebela lokho ukuthi yini okwakhulunywa ngayo. Ingakho ngigcizelela, noma kuthiwa ngibhala phansi bekuzoyibhala ngama-capital letter ukuthi kwakhulunywa ngani kumhlangano. Uma nje ngizwe ufuna ukuthi i-content yakho yokuhlanya kwakho abantu bayizwe kangcono, kuzofuneka ukuthi ube uhlanya ozubhile phela mfowethu, usabisele, usichazele ukuthi kwakungani. Then uzobona-ke mfowethu your content izoqhubeka iflowe. Kodwa ngiyakutshela abantu laba mfowethu, bheka, uyakhumbula benzani kwi-ANC lo isupportayo? Abantu bayilexaza phansi i-ANC, they did laxaza phansi i-ANC, akukhohliwe lokho, but you would need to just recap, usazise ukuthi kwakungani. Ngike ngayilalela enye ividiyo, ubuzwa umfana omncane lapho khona ukushukela ushukela. I don't think it was necessary, macikwane, it was not necessary. Bekufuneka uphendule umfana omncane nje ukuthi umhlangano umongameli wayesibize ngokuthi azotha. La kuPhakela uMthakathi enza wachaza ukuthi umongameli wayezofuna ukukhuluma kakhulukazi ngokuthi ngomhla ka-30 Juni, nanokuthi omongameli banamazwe angaphandle bayesabela, basabela abantu babo, nanokuthi efisa ukuthi ingahlehliswa yini, ingapostponwa yini. Wakusho uPhakela uMthakathi lokho, wachaza nanokuthi yena ukuze aze aye kulowo mhlangano kwenzeka kanjani, wafonelwa kanjani, kangaki, yabo. So-ke siyazi ukuthi kunemali-ke ngizwe oyitholile, wayi-enjoya and stuff like that. Asinandaba nemali oyitholile sizwe kithi, ukuze iy'ngane zakho zidle-ke nawe-ke kulungile, idla mfowethu. Kodwa umzabalazo we-March and March, the real revolution yabantu ngizwe, ngiyakutshela uzamile ukuyidayisa, but this one is unsellable, is undisable. This one le siyayifuna. Okay, sivale ngizwe siphendule mfowethu, sitshele isithangami sabeyindaba noZoso wakho, nizama ukuthi nisitshele, silindele, we can't wait to hear that.
Okay, lastly, iMadlanga Commission. iMadlanga Commission ikhiphile i-interim report. I-interim report yesibili ingxenye ye-report engaphelele. Makuthiwa interim kusuke kwama-showing, ingxenyenyana nje incane ayiphelele. Mayithe nje jwathi umongameli, kodwa inezinto ey'balulekile zokuthi kuzomele ukuthi aphenywe uGeneral Shadrack Sibiya, kumele aphenywe ngempela uShadrack Sibiya. Nikhumbule wayekade engekho kulolu phenyo olwakhishwa lokuqala, kwi-interim yokuqala, wayekade ingakhululwanga indaba yakhe, kodwa uFana Inkosi wayekhona. I-emphasize-iwe futhi uFana Inkosi funeka aphenye. Okumnandi uFana Inkosi usese waboshwa. Yaphinda futhi yakuveza futhi ukuthi funeke uBrown Makgosi aphenye. So naye uFana Inkosi noBrown Makgosi already sebeboshiwe, kodwa lo uShadrack Sibiya kumele ukuthi aphenyiwe. Also kuyaqhubeka ukuthi kuvele igama lilalona uminister wamaphoyisa umnumzana uSenzo Mchunu, imnumzana insizwa yangapha kaNongoma esikhulile, iyaqhubeka iyavela. Engazuthi nayo kuzofuneka ukuthi ibiphenyiwe ngempela. Le ndaba yokudlala ipolitiki I don't think izohamba iphumelela, kodwa nje asime lapho.